Sanibonani. Umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhonsi ubhonsi ugenqatsha ngebhuzo matshitshi qomani. Bathi umfana empana esincane odanga bathi dabethi mdala nti cha bamsukela bathi ingane ihlazo cha. Kunensizwa engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi Sawubona umqeqeshi wezinsizwa. Ngiyethemba uyaphila. Well ngiyaphila mfowethu. Ngithembe nawe ukuthi ukahle la ukhona. Uthi ubafo-ke ngicela usizo lwakho. Kukhona intombazane esebenza kwesinye isitolo sefenitsha. Nami ngisebenza kwesinye isitolo sefenitsha, kusho ukuthi sobabili sisebenza kwi-mall eyodwa. Ngamanye amazwi, i-mall eyodwa. Bobabili abantu basebenza kwiy'tolo zefenitsha ezahlukene, yabo. Uthi ubafo-ke, manje le ntombazane iyangithanda, kodwa ngithole ukuthi ihlala ne-boyfriend, ihlala ne-boyfriend kanye nomntwana wabo. Yinto engakaze yangitshela. Nami ngizwa ngosisi wakhe ukuthi ngingabomfonela ebusuku. Manje angazi ukuthi ngingenze njani ukuze ngiyithole simane sihlanganiswe yinto eyodwa. Askies, uthi umfowethu ke manje angazi ukuthi ngingenze njani ukuze ngiyithole simane sihlanganiswe yinto eyodwa vo. So wayivala lapho umfowethu. So ngamanye amazwi umfowethu uthiphiswe ubani usisi wayo le ntombazane ukuthi angabe umfonela ebusuku. Isizathu salokho yini? Ukuthi lo muntu uhlala ne-boyfriend, banengane futhi, yabo. So uyivale lapho umfowethu. So uyabona mfowethu, mina ngokubona kwami la ube nenhlanhla yesimanga, inhlanhla le ekwenzakalele. Kanjani? Ngoba yabona le ngane njengoba uveza lapho ukuthi ayizange izikutshele ukuthi ihlala ne-boyfriend and banengane, vele ibingeke izikutshele okwamanje, yabo. Ngobani? Iyazi ukuthi uma ngathi ikutshelile ubuzovele wenze njani, uzovele uqoqe imithwalo yakho uhambe, noma nje uvele ungabusasondelana nayo. Ngobani? Uya-understand ukuthi uyacabanga umuntu ohlala ne-boyfriend plus banengane, uyabona nje ukuthi ifamily leyo, uyabona. So uyabo, so ikuthule ngamabomu ngoba ifuna ukuthi ubambeke kuqala, uyabona. Ave ibuhlungu le ndaba, abantu abaningi bayayenza loo nto. Thola ukuthi umuntu akakutsheli izinto zisasuka, ufuna uqala ugaxele kuqala, u-investe imizwa yakho. Uma ngabe usubambekile-ke bese akushaya ngebhomu, uyazi vele ukuthi ngeke uze usuke nje kalula, kuzoba nzima nakuwena, yabona. So ngithi ube nenhlanhla-ke la, usisi wakhe washeshe wakuthiphisa ukuthi hayi bo, ungabe umfonele ebusuku. Akaqamba amanga usisi wakhe, hhayi ngoba mhlawumbe ufuna nihlukane, cha, yabo. Yena ubekuthiphisa ukuthi ungamfoneli ebusuku, shuthi ubomfonela mhlambe emini la khona ungakwazi ukuthi umthole engekho ne-boyfriend yakhe, yabo. So lowo muntu ke akayi ukuthi mhlawumbe ufuna nihlukane, so bekhuluma into okuyiyona eyenzakalayo. So ube nenhlanhla, yabona, ngoba lana mfowethu ngicathi isivivinyo kuwena, isivivinyo lesi esizobe, ake ngithi nje isivivinyo esifuna ukukutest ukuthi wena uzithanda kangakanani, yabona. Ngoba uma ngabe uyinsizwa, ngohlezi ngikugcizelela lokho ukuthi kubalulekile uma ngabe uyinsizwa ukhombise ukuzithanda ngaso sonke isikhathi. Uma ngithi-ke yabona, uma ngabe uyinsizwa ezithandayo, awugcini ngokuthi ugeze ugqoke kahle kuphela, kodwa ney'nqumo ozithathayo fanele uthathe iy'nqumo ozoqinisekisa ukuthi zenze njani, izikhombisa kona ukuthi uyazivikela and uyazithanda. Ake sithi-ke uyaqhubeka-ke naye usisi, yize usuzwile ukuthi uhlala ne-boyfriend, uqhubeka naye usisi. Lokho emva kwesikhathi uma ucabanga kuzokuphatha kanjani? Let's say mhlawumbe usuyamthanda, kodwa wazi kahle ukuthi uma ngabe ephuma emsebenzini endlini uya kwi-boyfriend yakhe abanengane nayo. So uyamazi umuntu ohlala nendoda ukuthi zikhala nanoma inini, benza nanoma yini okwenze uyithanda noma ingasiphi isikhathi abasithandayo. So wena umuntu omthandayo kuzokuphatha kanjani lokho ukuthi yabo uzophatheka kanjani? Ngeke uze kuphathe kahle, ngeke uze kuphathe kahle neze, ngeke uze kuphathe kahle, uzophatheka kabi emva. Ungazibamba okwamanje, kodwa emva kwesikhathi uma ngabe usumthanda, usuzuthi umthanda kakhulu, into yeni isiyavutha, ngeke kuze kube mnandi ukuthi lo muntu uhlala ne-boyfriend yakhe. So uzobe usuzama nawe mhlawumbe ukwenza iy'nqumo ezizogcina zikufaka enkingeni, ngoba kwayena ngisho ngathi uyafihla, yabona mfethu. Angafihla unyaka wonke kodwa kuthatha nje one mistake ukuthi bembambe. Mangabe sebembambile leyo nto ingabuye ize kuwena kabi. Uma ngabe leyo nsizwa kuyinsizwa enodlame, yabona, noma mhlawumbe inkabi, awazi, angithi mhlawumbe inkabi izokuzingela. Khona abantu abanjalo, umuntu afuna ukukushaya akushayele intombi. Yabo, angibazi abanye abantu badwale kanjani. Ufuna ukushaya umuntu nje engathi mhlawumbe uyifosikile ingane yabantu ukuthi hhayi ayimqome kanti iyona. Kodwa khona abantu abanjalo abafuna nje ukushaya noma befuna ukukulimaza, ekulimazelela intombi ayinanomfazi intombi ngoba phela kunomehluko. So ingakho ngithi ngaso sonke isikhathi uma ngabe uyinsizwa kufanele ukhombise ukuzithanda. Ungenzisi okwengulube. Yabona ingulube, yabo izenzo zengulube, uma uzoyiqaphela ingulube, ingulube idla nanoma yini ephambi kwayo. Yabo, ngisho ngathiwa lokho kudla ukudla osekubolile, ukudla osekudala mhlawumbe osekuhlalwe yimpukane, ukudla ngisho athiwa insipho, iqhuzu lensipho walishiya lapho after ingulube iyalidla, idliswa okwegwinya kalula kamnandi, ingabi nankinga, yabona. So izenzo zengulube uma ngabe uyinsizwa akufanele wenze sokwengulube. Nawe uthole ukuthi udla nanoma yini eqhamukayo, yabona, ukhombisa uba desperate kakhulu, ubambana noma yini ekuqathakelayo. Uba nenkinga uma ngabe ukanjalo, yabona, ngoba kufanele u-understand ukuthi eminye imigodi akusiyona eyakho. Alikho icala eku-understandeni lokho. Ungafiki wena wonke umgodi ofika kuwena uyangena ufike uyagcwelisa into yakho, ngoba eminye imigodi icushiwe, eminye imigodi inezifo, eminye imigodi yonakele nje, yabona. Eminye imigodi akusiyona eyakho, ngale nje kokuthi i-clean right kodwa akusiyona eyakho. And uma ngabe ungena kulowo mgodi uzokwenza njani? Uzokufaka, uzodalela amacala, uzokufakela iy'nkinga, uzobeka impilo yakho engcupheni. So mfowethu, kodwa isinqumo sakho, angisho mina ukuthi myeke usisi, kodwa isinqumo sakho ngithi angikuvezele nje. Ekugcineni uma ngabe uthatha isinqumo ukhombise ukuthi uyasithanda. Ila njengoba kutshela ukuthi uyavivinywa la ukuthi uzithanda kangakanani, ube nenhlanhla usisi lo wakuvezela ukuthi hayi bo, lo muntu lo unomuntu ahlala naye and banengane, so ungafuni ngalesikhathi. Akuzange kube iphutha ukuthi uthole lokho, akuzange nhlobo kube iphutha, yabona. So sekusele kuwena ukuthi wenze njani. Ungaqhubeka nje ungamxwayi, kodwa nje understand ukuthi wena ngeke usakwazi ukuthi uthandane naye, yabona, ngoba le nto izokulimaza emva kwesikhathi. Njengoba kutshela ungayiziba njengamanje, kodwa emva kwesikhathi izokulimaza, ngeke izibambeke, kuzoba buhlungu uma imizwa yakho isiphezulu, yabona. Yawu nawe uyazi futhi umuntu ohlala nendoda, njengoba kutshela ukuthi zikhala nanoma inini, benza nanoma yini, labo bantu bazithokozisa nanoma inini uma ngabe bethanda. Uma ngathi uyafika leyo ndoda emsebenzini, angithi mhlawumbe niyabonana, fike izombona nje ukhona nawe. Njengoba phela angithi mhlawumbe isitolo sakho nesakhe sisondelene, mhlawumbe uyakwazi ukubona. So uzophatheka kanjani, yabo. So hhayi mfowethu ngeke, njengoba ngisho ukuhlakanipha la, khombisa ukuthi uyazithanda, ungavele uhlomeke, ungabi desperate, ungabambi noma yini into esikwe, yabo nje ngisho athiwa yabo ngisho ingcube ewela phambi kwakho uyabamba, ungakhombisa indlala. Maningi amantombazane, ngeke ngithi kuwena vula amehlo. Once yabo waqala wavula amehlo around you, uyabona ukuthi abantu besifazane baningi kanjani. La ngisho athi ukephi, uma uqalaza emva kwakho hayi nangu umuntu wesifazane ukhona. So yini into ekuhlulayo ukuthi wena uthole intombi ezokuthanda, engeke ize ikudalele iy'nkinga, yabona, ukuthi uzothi uyayifica inomuntu wayo, yabona, yabo, yabo nje izixakaxaka, yabona, ungazidalela iy'nkinga isidingo singekho. Khombisa ukuzithanda ngaso sonke isikhathi. Ngiyathemba uyangizwa mfowethu, uyavivinywa la ukuthi uzithanda kangakanani, kodwa-ke kulele kuwena. Mina ngeke ngikuthathele isinqumo, owami umsebenzi ukuthi ngikubonise, kodwa-ke isinqumo sakho and ngiyathemba uyangizwa and uzokwenza ngendlela efanele. So uma ngabe unesifiso-ke sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela-ke kwi-email ethi umqeqeshi wensizwa@gmail.com. Uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke mfowethu ukuthi kamqeqeshi wensizwa ikhala injabulo. Show mfowethu.